Nyanga enkulu. Baba niyaphila? Sikhona nyanga enkulu. Naphinde yahlangana namhlanje hlangana kaningi namhlanje. Hey, Siningi iqephu ekufanele abantu basi. kodwa ke manje Ngithi khona mina. kukhona le ndawana. Ngoba phela abantu base-ICU nyanga enkulu. Abaphilisi bazibabhambanisa abaphilisi. Khona lo muntu lo into yami ihlale ingqondo ayivumi ukusuka kuyena. Othi umuntu yabona mengabuya nanje umuntu empilweni yami. Ngangimthanda lo muntu futhi okwayena mengamala phambi kwami manje. Kungabuya liyantwa sivele sihambe siye kude kakhulu naye. Okay. Manje ikhona yini impande kanjalo nento la emsebenzini wakho ngathi mawuthinta bese abantu babambe laba bese kubuya lo muntu abantu baphile kamnandi abantu nasemzimbeni abantu bangagaina. Nasebhedlela ngoba ngancipha futhi. Eyibhedlela kuma clinic abamile lapho kufakwa lento eBP. Bangancipha. Manje khona ninduke kanjalo. Ikhona. Ngiphethe amadoda mina amakhulu ukuthi abantu bafuna. Babo. Ngiphethe amadoda amakhulu lana. Naba amadoda omlilo. Naba abanye betest number manje masivele siba ithini number otholakala kona nyanga enkulu naba kumanje. Ngiphethe amadoda omlilo lapha, amadoda omlilo akhafula emlilweni. Noma ephepheni livota. Ephepheni livota. Uyazenza lona. Ifike lathando solukhona, ifike ishise lathando solukhona. Ithinto yakho mengikuzwa nyanga enkulu ifike iqede liyantwa ifike idilizelwa mjondo lathi uhleli wona. Akhe uthando phezulu kolunye phela lomunye umuntu. Fana kuphele lo liyana masengelo lakho. Ulakhe idube wazwafa ekhuluma nge-double trouble. I-trouble efanele ube khona le one. Ile sikhuluma nayo la. Ngithi mina umuntu sekhona special. Othi umuntu wakhe akafuna ukuza kuyena. Umuntu wakhe akafuna ukubuyela kuyena. Umuntu wakhe angitshela uvaleka amehlo ngale ilo lathando lapha yale khona. Noma thothi imnike amamiliyoni khohlwa. Abuyezela kulo. Khona engenalutho. Ezela engenalutho. Uyakhuthula phaqe ezela. Uzwe? Umuzi ubudoda umuzi. Umfazi akona ubuhle nama hips. Sithi manje kobhuti manje nako sisi manje umndabuyisa umuntu wakhe. Akuyeze baba. Bazobuya abantu isekhona special. Special baba ngibiza. Ngisaba special mina. Yeah. Bana 1000. Ngishiya inyanga yonke le. 1000 umuntu kanjalo. Yeah. Abuye ezinyangeni alungisa izinto ngoba kodwa makuukuthi ke unezathu ethize kuyenzeka agcina kufika lapho ku25 ngoba kunezathu eziningi empilweni yabantu. Kukhona into ojwayele ukuyisho ngoba ngokulandela kakhulu nasenkundleni zokuxhumana nyanga enkulu. Uthi akithi